ugogo akekho ke nasiyapho ngoba yingilosi sodwa sisesikumoya asisekho nyameni noma ukuthi asizobonana ngeke sibonane ngale ndlela esibonana. Haleluya. Sesizobonana ngelinyiso elingeke lachaza umuntu osemhlabeni. uNkulunkulu andisise sengiyafakaza ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu wangivukela. Ngomusa ngiyumRoma ngingayifuni insindiso futhi ngithi namasonto ngoba ngafundiswa lelo ngokwasini. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa wangambulela ivangeli walilambula ngalendlela abazalwane engeke ngithi mangibheke emuva ngizwe nginga-understand ukuthi ngihambe kanjani emsebenzini. Ngize ngibe ngaka ngisi-2016 ngingawi nokuwebeleleni. Haleluya. Angi-understand ukuthi kwenzeke kanjani kodwa ngibone umusa kaNkulunkulu engithwala igama lenkosi makongwe ngimncane abantu benestress sokuthi bazoshada kanjani. uNkulunkulu engenza ukuthi ngiyazi ukuthi indoda ivela kuNkulunkulu. Uma ngabe ngibuzo ngipha bayingangiphi intando yakhe nginokwami ukuthi ngihlale kuye ngilinde ukubizwa kwami. Haleluya. uNkulunkulu noba sesifika umshado wangenzela umusa wokuthi ngibe ngcwele bazalwane. Khona intombi esasigijima nazo ezinye zathi masesithenjisa umshado zawo ngenzela umusa. Not because they were weak. Now I was weak. Igama lenkosi makongwe ngithi masengifakaza ngithi noma ngifika kuleso stage somshado ngangibuza uthando lwakhe ukuthi umuntu kathanda umuntu esiza kanje. Hayi ngangi-understand uthando oluhle inhliziyo ngiba nento engathi sengithanda Rev Moji more than uJesu. Ingihlupha lento ukuthi uthando lomuntu esehlezi kakhulu enhliziyweni ngoba phela enhliziyweni mina ngazi ukuthi kufanele kuhlale kakhulu uJesu. Manje lo muntu engakufuna ukureplace uJesu wenze njani? So nganginokuleka ukuthi hayi makangasusa uJesu phela enhliziyweni. Igama lenkosi makongwe. Ngiyabonga uNkulunkulu ngoba sesishada ngamtshela ngathi mina ngithande uJesu kuwe. Haleluya. Ngiyakuthanda kodwa uJesu kuwe. Uma ngasuka noJesu uthando lwami wazi ukuthi seliphelile. Ngamtshela nje ngathi uma uzowa mzalwane zobe seliphelile ngamina ngoba angizange ngikuthande ngoba unoJesu. Ngathanda uJesu wakho. So wena uyipackage. Uma kuphela uJesu uthando lwami luyaphela. Igama lenkosi makongwe. So uNkulunkulu wangenzela umusa ke ngashada kahle ngomusa kaNkulunkulu. Ngahlala kahle emkotini ngomusa kaNkulunkulu. Ngahlala kahle emfundisikazini ngomusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu nami sengibeke la haleluya ukuthi ngizomseva. Ngithi esekhethe mabethi mama umsisi ngithi hayi la ngumama umfundisi emagabheni ngumama umfundisi. Haleluya. Ngizoba umama umsisi ngoJuly. Haleluya. Mangifike FASCADALE ke kuzoqala ukuthi mama umsisi kodwa la ngumama umfundisi. Igama lenkosi makongwe. Mangisenkonzweni yabasha ngiyumntwana kaNkulunkulu. Manje kuSunday school ngumntwana kaNkulunkulu ukuze izwi likaNkulunkulu lingene. Namanje ke bazalwane sizofunda izwi ekuyilona lovelisiza. Haleluya. Eliyamadoda asikhombisa indlela. Igama lenkosi makongwe. Ngizofunda kuyo ifilimu ngicela ke sivule kuqala kuZaka. Haleluya. Chapter 14 igama lenkosi makongwe. iZaka chapter 14 uvesi 1 asifundele ofundayo. Haleluya. Angi-address mina ngizofunda ngomfundeko bese siya lapha kuNehemiya. Igama lenkosi makongwe. kuNehemiya chapter 4. Haleluya. Ngicela nje ungifundele uvesi uZaka chapter 14 uvesi 1. 1a. Hallelujah. Owesifazane ohlakaniphileyo uyakha indlu, kepha owesifazane ohlakaniphileyo uyakha indlu. Haleluya. Bazalwane uma sihlala phansi e-ofisi umama eza
masibonga. Asihlakaniphile nje ngenxa mhlambe yemfundo. Haleluya. Asihlakaniphile mhlambe ngenxa yokuthi sine-gift yokuhlakanipha. Yazi bona abantu abahlakaniphile nje ngendaba. Engafundile ukhuluma izinto ey'ngcono kunabantu abangafundile. Engafundile ukhuluma izinto ezihlakaniphile udlula abantu abafundile. Igama lenkosi malibonga. Besiyobeka umpopo babu undodana kababu umkhizi PL UPL igama lenkosi malibonga. Kuthiwa lo lensizwa ubengasindisiwe noma ke mhlawumbe besindisiwe kodwa bengayazi inkonzo engazibaleki kanti kodwa uthi indlela ayihlakaniphe ngayo ukungena ngisho noma ungeza ngebhayibheli uthi uma kungongoma ngoba uye wamphathisa isikhathi eside uma ngabe kukhona into engathi ngidlula ngayo uthi ngiyabuya usayorisesha abuye. So khona abantu abanjalo abahlakanipha. So thina it's not about ukuhlakanipha kwendaba kodwa ngokwamukela uJesu. Haleluya. Umoya kaNkulunkulu ungena kithi. Haleluya. Umoya wokuhlakanipha nokwazi. Haleluya. Siqale ke manje sibe abahlakaniphi. Ingakho sithi masesindisiwe isono usigwema usithanda. Igama lenkosi malibonga. Uze ukuthi ngiyathanda ukuthi kodwa ngeke ngiyenze ngoba ngumntwana kaNkulunkulu. Ngenxa yokuhlakanipha. Haleluya. Uthi bese ungasayenzanga abayenzile basobona iy'thelo zakhona uthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba nami njengomuntu ngiyeba ngikwenzile. Kodwa ngenxa yokuhlakanipha kunguJesu ngaphakathi kwami ngakugwema. Haleluya. Igama lenkosi malibonga. Manje kuthiwa ke owesifazane ohlakaniphile uyawakha. Haleluya. Umuzwa kusho ukuthi ngamanye amagama umama osindisiwe owamkela uJesu njengenkosi nomsindisi owacela umoya oyingcwele omhlakaniphisayo endleleni omkhumbuza izwi ngoba ukuhlakanipha bazalwane kuhamba ngezwi. Haleluya. Uma ukhohlwa izwi uvuka kuwena. Igama lenkosi malibonga. Manje ngeke uwakhe umuzi ngeke uyakhini ngeke ulakhe ibandla uhlakaniphe ngokuhlakanipha kwakho kungekona kukamoya oyingcwele. Udinga umoya oyingcwele abanekhuze ethi hey yehlisa. Haleluya. Kube ukuhlakanipha kuthi masowehlisile masowelela ngaphesheya khona ukuthi hey wangisiza umoya oyingcwele ngoba mina ngengqondo yami bengizoyenza kanje kodwa ngoba umoya oyingcwele wamhlakaniphisa ngenzanga kanjani. Igama lenkosi malibonga. So ohlakaniphile wesifazane uyawakha uyayakha indlu yakhe. Haleluya. Indlu ke bazalwane iningi kowesifazane. Indlu yethu isekhaya kwakho. Haleluya. Indlu yethu mawumama ofundisa uSunday school ofundisa wherever you have power la unamandla of-exercise yilapho lawakha wakhe ekhaya wakhe phakathi. Haleluya. Singabazalwane kunezinsuku uNkulunkulu uvusekile ukuthi sahlala sibele sigubhe esontweni sikhulekele abantwana bewuka sihlangana lana sithi inkosi nani ivuka laba abantwana uNkulunkulu athi ake ningene imizi lapho khona abantwana abanenkinga yewuka ngenani imizi nifike nikhuleke ningenzi isimangaliso. Wathi njenge athandazana nithatha amabhakeli ningene nifike nithi uNkulunkulu uthe sizokhuleka. Haleluya. Uma ngabe kukhona inkinga ekhona uNkulunkulu uzoyiresolve. Uthi uNkulunkulu ngenani nibone ukuthi unyaka uzophela bengaka abantwana abasindileyo. Inkinga yethu ukuthi sisivalele emasontweni noma sibakhulekele esontweni. Kodwa uma sizonyathela amagceke la kukhona lezi ngane ezinenkinga uNkulunkulu unyathela nathi. Masiphuma sophuma sishiye uNkulunkulu. Igama lenkosi malibonga. So lokho kusho ukuthi ukwakha is not only about ukwakha enkonzweni kodwa singabavangeli. Haleluya. Sithunywe ngasemphakathini asithunywanga nje kuzophatha ibandla lesontweni. Baba siyacela siyakubaba ukuthi abafundisi nangu uNkulunkulu usevele wathi siyokhuleka imizi. Ukuba umfundisi asibusise sifunde singene emzini sikhuleke kwenzeke. Singene emzini sikhuleke kwenzeke. Haleluya. Igama lenkosi malibonga. Sizofunda ke kuNehemiya 4.
sabe siluvusa uGashi. Wathi uthe wavutha ulaka waqolodela abaJuda. Kepha kwathi lapho uSanbalati esezwile ukuthi sabe siluvusa uGashi, wathi uthe wavutha ulaka waqolodela abaJuda. Baba izwi lami uyaphila khuluma ngayo ngomntwana wakho ufihle singaboni yena sibone wena sizwe imeseji yakho ofuna baba siyizuze namhlanje. Bazalwane, ukwakha kunezitha. Haleluya. Ngeke kwakhe nje selula kuphumele. Ekwakheni kukhona izitha ezimelene nokwakha kwakho. Sengathi uNkulunkulu angasiza ke nokuthi si-understande ukuthi izitha zethu ngoba. Haleluya. Lana kuthiwa bathi bayelapha uGashi. Kuthiwa kepha kwathi lapho uSanbalati esezwile ukuthi sabeluvusile uGashi. Wathi uthe uSathane maqale foundation uyathi uthe ngisho even in normal circumstances ungayithengisa ithi bazabanye ihlale 10 years ingakhi. Mhla waqala nje wathi ufake ifoundation uyathi ukuthela uSathane athi wenza. Haleluya. Igama lenkosi libonga. Nathi njengomama ngoba sibiziwe sabizela ukuzokwakha. Sinesitha sethu esiwuSathane. And isitha esiwuSathane angeke sivele ngeyimpondo nemisini. Ngoba uSathane uvela ngeyindlela. Haleluya. Avele mzalwane ngomzalwane okuthembile othi noma ngabe unenkinga uhlambuluke kuye. Haleluya. Uthi sengisho njengoba uDorcas mhlambe umama umfundisi unoma umshumayeli omdala lapha eseketheni osebenza naye. Uma ugange kathi uyakhupha umsebenzi kaNkulunkulu uyakho. uSathane avele ngene lapha kuthi ubuhlambuluke wena kuye angene lapha kuthi uzosekuthi wena wathi. Haleluya. Uzuze ukuba umdala ukuthi ngifika la eseketheni kuyibona mina ngimncane. Haleluya. Manihambuluka kuye ezimathi umama umshumayeli kodwa umama omdala kade ukhona la endlini uyena ongengakhona. Manje basengithi ngiyahamba umama kodwa emva kweminyaka engaka wavele waveza lento. And mina ngangingazohleba ngafika ngathi ngiphatheke kabi kwenzeke kathi. Haleluya. Uma wathula nalento awakuhlambulula wakhulekisa yazi mina. Kuthi saku after 2 years ivukile. Kuthi ayeka wena wathi. Ngoba umsebenzi uyakhula uSathane ufuna ukubhidliza. Uzothi impela lo uSathane enzela umuntu zonke. Kanti wena sofanele ubuyele ezweni. Ubuyele ehlakanipheleni. Igama lenkosi libonga. Uthi Nkosi ngisize. Ngiyamazi uma msibani bengeka isho lento. Ngiyamazi uma msibani uyathanda umsebenzi kaNkulunkulu. Akathanda ukubona lelisekethelile ngoba phela thina sizobaba. Haleluya. Manje basazovela ukuthi wena uthe umsebenzi kababa. Haleluya. Ukuthemba kangaka igama lenkosi libonga. Isitha somsebenzi kaNkulunkulu. Haleluya. Ngesinye isikhathi uvumbuka ingane yakho. Uthi usasebenza namhlanje eseketheni usebenza kakhulu intombazane yakho. Haleluya. Ebehlabelelise enkonzweni. Athi ube ngoba uyasaba umntwana ukuthi sekunakele. Uhleli nesisu la uyaqhubeka uyahlabelelisa. Igama lenkosi libonga. Wena ubona. Babona abantu abadala ngoba basheshe babona. Bathi wenza ngababona. Igama lenkosi libonga. Isitha. Haleluya. Sizoshaya ugange ukuthi lungakhulu. Igama lenkosi libonga. So ukwakha kunezitha. Kufuna umuntu onomoya kaNkulunkulu. Kufuna umuntu omesabayo uNkulunkulu. Othi mase kushaya. Haleluya. Glory to Jesus. Kuyenzeka eseketheni. Haleluya. Ngabona umfana wami ukhona ukuthize engaboni kahle. Igama lenkosi libonga. Ngathi uzodecide ukuhlala nathi okanye ngiyele ekhaya. Ngoba ngeke uzokuzisa indawo. Ithi sizoshumayela. Uma sawubona ukuthi usudala ukwazi ukuhlala nathi kodwa
igama lenkosi malibonga ngoba manje isitha esizobhidliza isakhiwo. Haleluya. So usathanda uvela ngey'ndlela haleluya. Uma sengikhuluma nalo mntwana kwazi ukuthi bese khona into alitholile avele athi manje sesizothola umsebenzi ngaphandle lapho manje funeka nembhedle yami nani kwami okwami manje la imishini angikwazi ukubana ungabona ukuthi amathemba ukuthi ukhululeka manje sengithi kuyena hayi mntanami uma uthi ufuna ukuqasha uleqa kuqala khuluma nobaba ngithi lo akade haleluya. Ahambe komntwana yoqasha muthi umshumayela umntwana ngisho ukuthi sehlakithi yethu umntwana andazela umntwana ukuzomsiza angeke kuzongena izinto engafanelanga ukungena la emishini kuzongcola indawo kaNkulunkulu ngithi no ngeke kwenze sizomkhulekela sizomane siya semlunguza kodwa nothi indawo engcwele asivumeli noma yini so masazi ukuthi akakwazi ukuyiphatha kahle semdala igama lenkosi malibonga. Ngisho ukuthi bazalwane ziningi izinto ezibhidliza umsebenzi kaNkulunkulu. Haleluya. Manje thina kufanele sibe abahlakaniphile ngoba phela makwenzeka lezi zinto vele ukuthi haleluya awungathi nengane kamfundisi igama lenkosi malibonga kungena izinto ukuthi ingathi nengane kamfundisi. Haleluya. Manje ngisho ukuthi ke naleyo ntombazana vele ukuthi akade ngibona wena uhlezi ngabona umuntu bona bayambona abakutshela lo mdala kaseza hayi ukuthuliwe nje kuyahleka ungathi futhi uvekubona abazalwane kathi abasakubheki yabona nabo bekubheka kanje usekubheka kanje igama lenkosi malibonga kwakhiwa umsebenzi kaNkulunkulu osakubhalathi. Haleluya. Othobiya igama lenkosi malibonga bayaloku ugangeni yakhuphuka bayaqhasuka haleluya bayathukuthela igama lenkosi malibonga bafuna indlela yokuthi bengenze njani ukuthi lesi sakhiwo singakhuphuki. Haleluya. Uthi ke izwi kaNkulunkulu uJesu uthi haleluya menze umfanekiso wezakhi. Haleluya. Uthi kukhona isakhe esihlakaniphile nesizula. Haleluya. Uthi lesi esihlakaniphile sakhe umziwayo phezu kodwala lesi esinye siyakha kodwa siyakha lapho kunesanti khona. Haleluya. Ngoba izofika imimoya zifike iy'phepho zithatheleni igama lenkosi malibonga. Ngisho ukuthi ke bazalwane asakheni. Haleluya. Ukuze sikwazi ukwakha indlu kaNkulunkulu be sure ukuthi kwi-foundation e-right. Haleluya. Inkinga ke babumsisi nengane yile wayikhuluma yokuthi uPetro bathi wakuwe kuyona lento ikhuluma ukuthi lo Jesu indodana kaNkulunkulu akusukuhlakanipha kodwa ukwamukela umoya wathi uba umengameli wamathi inkonzo yethu inkonzo yesama ungambulelwanga uzoba nenkinga kuzothi iy'phepho zifika ubeke izandla ekhanda. Haleluya. Kuzothi ufika sanibhalathi ufuna ukuba face ukuthi ngoba ngumfazi kamfundisi nami ngumuntu. Haleluya. Igama lenkosi malibonga. Kudingeka umuntu ambulele ivangeli manje nambula ivangeli igama bazifika iy'phepho mabefika sanibhalathi noTobiya ubuyela kwezina. Haleluya. Uhambe uyosibuka uthi inkosi angikwazi ukwakha ngisize. Haleluya. Uhambe uye enhlambulukweni babona omalethu. Haleluya. Babona obamengameli igama lenkosi malibonga. Uhambe uyohlambuluka kubantu abadala bakhe bayihamba lendlela akubeke kahle ubuye usukhulekile usuyalini ubuye ngesimanje. Haleluya. Igama lenkosi malibonga. Yewukhulu umuntu okwazi ukushintsha ubuso ngiyibonga Jesu ngiyabonga. Haleluya. Ayibusa kwazi ukushintsha noma sekukhulu ngiyaqasuka ngithethe bangabefazele ngithethe. Haleluya. Mangiqeda lapho ngithi inkosi ngisize lento ayingabe
Put on a smile. Uyinqoba ngesimali khona enguthandayo one-night gospel othi qhuba phambili kwelobi khona. Haleluya. Kukhona ukuthi ungabonisi ukuthi uyaqhuka. Yakucule bazalwane bomhlabelo number 145 ingasimanje. Kodwa u-145 yakuthanda. Uthi ungabonisi noma sekubuke empilweni yakho noma sowuqhuka ngoba isitha sizothokoza. Igama lenkosi maloba. Manje siyakha ke bomama bami. uNkulunkulu akasize njengoba sizothatha amandla yokwakha asikho isilingo ohlangana naso ezingaze sihlangane abanye bahlangane naso. Ilingo esihlangana naso futhi uNkulunkulu ezwini lakhe akukho kwenzekayo okungakaze kwenzeke ngaphambili. Isilingo asikho lento ukuthi mina ngilingwa ngaphezu kwento hayi asifinisho. Ulingwa ngaphezu kwabo bonke abantu. Inkingi kuwena uke wawuthola kodwa umoya. Wena walingwa kanjani? Lingwa sisesibone sokuthi hawu ngisho kubona nabazalwane ukuthi ulingiwe kubona wonke umuntu nabantu abangakhona bakubona ukuthi ulingiwe. Oyibo mzalwane kanti ubumoya ubududuzi. Uke wasindiswa khona. Uke wawuthola umoya. Uthe ubaba wami kukhona inkinga yethu ukuthi enkonzweni siyafika. Omunye ubegula wabekwizandla wasinda. Waselandela. Ukhona abanenhlamba yokuthi bayisindiswe futhi. Omunye usinde enyabeni abesedathi lenkoze yamphiliza ngiyabaleka. Ahlale la uze athi umfundisi uhlaleleni ungabhabhadiswa. Ngoba lo muntu akanayo lento ethi akazi. Haleluya. Ngalesikhathi ngina 16 ngisindisiwe ngise-boarding school. Ngaya kusisi ukhona usisiLungu esathi sesindiswe eqala Mbalana. Haleluya. Sekungisiza Mbalana manje. Kwakuyizi ngaleso sikhathi. Efunda grade 12 thina sifunda grade 10. Ngiyabuye ngifunde lapha ku-Zero chapter 2. Kuthiwa bathi masebephendukile bagcwaliswa manje manje ngizobhabhadisa. Uyenza ngingani? Ingane zesikole ngisinze esikoleni. Manje ngoba uyena esinze esikole akangiphethe ngifuna ukubhabhadiswa. Kuba sengisize. Sengifuna ukuthola umuntu. Umuntu uzobhabhadiswa. Question. Umuntu omtshela uJesu yebazalwane yazenzakala ngiwumroba mina ngabhabhadisiwe thina sasithi ngabhabhadisiwe mina eRoma ngesiRoma full member ngidla isidlo igama lenkosi malibona ngiwumntwana kaMaria ngihamba ngithi ngiyodla isidlo lakhaya. So mangifika la ngifike vele sengidla isidlo mangifike emfundisweni. Kodwa umoya ngcwele wangitshela ukuthi wena uzuphendukile babhadiswa ke. Haleluya. Kuba uNkulunkulu ozokutshela ukuthi usufanele ukubhabhadisa. Ngangitshela mina ngingekho sesonto ngikwi-SCO. Kodwa ke la babhadiswa abantu. Sizohlela ukunabefundisi mhlawumbe mavali ikole siye kwemibala ikupini mhlawumbe ngezwa bazalwane. Ngoba uNkulunkulu mayesefikile uyakhuluma. So inkinga into umuntu oyawalandele ngumntwana omzalwane nomuntu oyawalandele esindisiwe ngoba ephonisiwe nomunye oyawalandela wayeselatha umkhwenyana kwakhuleka umkhwenyana wabuya. Manje laba bantu bahlala kodwa ayisengifanele ukubhabhadiswa manje senginamore than 5 years ngisesontweni babhabhadiswe babekhetha ukubhabhadiswa bahlale kushoda abashumayeli kuthiwa nangu unomyeni osebhabhadisiwe asize lo muntu lo mzalwane asuka kuhambe kube nenkinga yamasekethe kukhona isekethe engenamuntu kodwa noma bewumshumayeli lesekethe akahambe ke ayosiphathela isekethe elithize. Haleluya. Uhamba nalo mama bayafana futhi uzolungani na uzokwakhiwa kanjani? So asikwazi ke bazalwane kwakha singenawo umoya. Umoya ngcwele uwona okufundisa ukuthi uthethelele noma
awuzoni. Siphile emthukweni lapha abazalwane belinye zomzalwane bathi akufuni lokho yazi naye. Hayibo. Siyabona iphisi. Where's your mama? Where's your mama? Mama futhi bathi ziningi izinto ezisilimazayo ngoba uDorcas ziningi inkonzo yobaba bamba. So thina bomama nje sisemlilweni. Kulo mama nje abahluphayo enkonzweni ngoba vele abanawo vele abasisiyo bayalanda. So bafuna umntwana wamangolo uzo understand ukuthi lo muntu akazenzi. Usathanda bafuna umsebenzi vele asebenzise. Usathanda wakho bekiwe seketheni. Igama lenkosi manje. Siyabonga ke bazalwane nitho nizokulahleka ukuthi sizokwakha. Usazibala kuTobiya abangaphazamisi baqhubeka nale lizwi. Hallelujah. Uthubele mabebiza bathi yeke ngoba kukhona esifuna ukutshela khona. Uthi uTobiya uthi ngeke ngoba ngibhizi ngomsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Thina bazalwane sibhizi. Hallelujah. Sisebenzela izulu. Igama lenkosi manje. Siyangithi ngesinye isikhathi noma ngaba ngesikhathi mawuze uzohlambuluka kubaba. Hallelujah. Ubaba ubaba uyethubela. Hallelujah. Ayethubela. Umsebenzi wakhe uyathanda. Ayethubela baba. Akafanele discuss izinto ukuthi mawuzukuthi amanye athi kanje. Baba uyangizwa. Sengiyabazi ngana. Vele ngiyazi ukuthi uzothatha ngoba kukhona izinto ezingadingi ukuthi angibeke ngazo. Fanele angithandazele uyabona unkosikazi wami uhlangene manje. Hallelujah. Ayisethulile ngiphuma lapho nami ngihambe ngiye kuNkulunkulu wami ngokukhuleka. Igama lenkosi manje. Mase ukhulekile usuhamba igama lenkosi manje. uNkulunkulu uyakupha amandla ukuthi uphinde ugijime ibanga. Igama lenkosi manje. So kufanele sazi ukuthi sizosiza obaba. But at the end umvuzo uza kithi. Uyabona njengoba ngihamba noma kuhle izinto engizisebenzelayo angeke avuleka kuzo. La ngishayike khona ngiyoduduzwa ngedwa ngeke ngifike. Yena uzovuzwa okwakhe kokubizelwa ukuba umfundisi. Mina ngizovuselwa okwami kokuthi ngivumile ukuhamba naye. Ngavuma nokusebenza endlini kaJehova ngibe yisisebenzi sikaNkulunkulu. Ngingakuma umfundisi ngibe umuntu othi inkosi uma ibandla lakho ngizokubona. Hallelujah. Uma khona la kunyela ukonakala khona ngibe umzalwane okwazi ukuyithoba ngipholise. Noma ngingenzanga lutho. Hallelujah. Amen. Mina bazalwane ke ukuthi base kungishaya ngoba mina ngumuntu okhuluma igama lenkosi malibonga. Ukuthi base kungishaya ngiye ekhoneni ngithi inkosi wena uzomfakaza. Hallelujah. Ngempela bazalwane uNkulunkulu uyisimangaliso. Emasengini amaningi ukuthi sengikumbi ngibe kumbi nababa bathi wena unkosikazi ekuthanda uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngiyabe ngiye ekhoneni lapho. Hallelujah. Base ngiye ekhoneni lapho bazalwane. Ngizohlala ngihlale uNkulunkulu afeza. Avezi impethu. Asibekopana sibone nabani. Hallelujah. Minomumbi ngibuye ngibe muhle manje. UNkulunkulu esazibozile lezinto kwakuthi mina ngikhuluma kakhulu. Nasi zivela bana ngiyabona. Ukuthi bese ngimumbi khona la ngeke ngathi baba ngizobayeka. Ngibayeke baphile kuJobe la inkonzo nabantu abasha benze konke ngoba manje kufanelanga kakhulu. Ngasho ngenhliziyo ebuhlungu ngoba nginesikhwele ngashindisa ngimusha umuntu odlale inkonzo yangifanele. Lokho ukuthi ngiyamfeyisa yini ngiyashumayela ngikhuluma iqiniso ngezikaNkulunkulu. Igama lenkosi malibonga. Manje nje ngesinye isikhathi uvela ube mumbi. Hallelujah. Ngisho ngenhliziyo ebuhlungu uNkulunkulu akafuni ukukhala ukhalela iqiniso. Amen. uNkulunkulu wakho what? Ngathula kuthanda thulile ngithi masivele sesiveza uJehova ebhayibhelini sesingasakhulunywa yini sesizivele ngathi nasi ubaba wasibona nabazalwane nalaba bebezibona vele abazalwane bayakwazi ukuqasha ukuthi bazinto okuthiwa kunje kudala
Siyabonga ke bazalwane, yilona izwi lenkosi. Ngiyashumayela mina ngiphinde ngifakaze ngoba lezi zinto engiyikhulumayo ezinye zenzekile nathina. uNkulunkulu anisize babangcwele, basiqhubekeni sakhe. Nami uNkulunkulu sangisiza, nami ngiyathandaza ukuthi Jesu ngiphe lawo mali abafundi bathenjiswe, sikufuze endleleni yethu yokwakha. Ngicela uma wami bakusoke, ngicela ukongisi ngoba ukuthula kwezalwane sesidlile bathandekayo ekuseni nje kuthiwa sibasobe osandibala lona lowo uyamazi noma ungakamazi kodwa uzombona ngendlela ukuthi nangone besimuntu ungayishintshi kuyanzima leyo ndaba. uNkulunkulu bathandekayo uyasiza endleleni ukuthi athi mefike segadla omubi kodwa wena ungashintshi ngoba kubhekwe wena ukuthi nangoku umama eseshintsha, nangoku eseshintshiswa izimo ngoba kwesinye isikhathi nabo bayambona uSandibala futhi nangoku esephatheka uma nangoku ese-atheka inkonzo okanye unegroup enkonzweni bakubheka ukuthi newenze njani, uyashintsha yini. uNkulunkulu uzosiza, siyabonga ma egameni likaJesu. Inkonzo yayizolo iqhubeka lapho ukuthi mangabe ivovo ungavovekanga kahle wakhisha ujuzi uzothi nasebefika koSandibala ufesane nje ushintshe uguquka vele izulu uqubale kumama cathi ukuthi hayi uma hayi akasathintwa usenobunye ubuso akasangeneli. Siyabonga ma izwi lenkosi ngegama lenkosi yethu Jesu thomame ngameli izolo izwi lenkosi liyisibuko. Sesengivele nje nami ngambona unokhanya ngathi okay Sandibala okay kuzolunga kanje ngoba nawe unesibuko esiyizwi esesithema siveza lesavele savela ukuthi nakha egameni lenkosi okuvimba ukwakha endleleni. Siyabonga siyabonga kakhulu. Inkonzo yethu ifinyelele emaphethelweni ekuseni nje isazoqhubeka futhi inkonzo ngo-10 siyabuya sila kodwa-ke okwamanje sizovala inkonzo siye kwi-breakfast. Ngalesikhathi nje ebathandekayo sisaphithiza sirejista ngaleyo mali nje engeningi bazalwane. Ushilo umama izolo unobhala wethu omkhulu wathi hayi incane nje 100 owodwa mawungekho wodwa ko-50 ababili bavumelekile. Mangabe bengekho 50 abawu-2 ukhonotweni abawu-5 makhono-10 about 10. Uyabona ngeke bese bekudlula lapho-ke
siyazi ukuthi ngeke bangabi khona 10 ngoba bajwayelekile nothi wethu uzohlangana bese kuthi 100 incane nje ayiningi bazalwane siyakwazi ukudla pizza kanjani hayi kubiza impela ubona ukuthi 1000 mawuphethe yogrosa ayikho into oyiphethe kodwa oma bethu bathi just 100 kabanga uzodla ukusukela namhlanje kuyoze kuyokulesihlanu 100 kusho ukuthi sidle malini ngosuku less than 12 sidle nje imali engekho asizeni ngebazalwane bayazi le omama bethu lezinye izimfanele egameni lenkosi omama bengameli kuzokwenzeka kanjalo bayalazi lesigaba egameni lenkosi yethu Jesu ngizocela nje sisukume sivale inkonzo yethu egameni lenkosi ngizocela ubaba wami lapha ubaba uMkhize ukuthi simkhizweni ozosivalela inkonzo Siyabonga moya oyingcwele, siyabonga Thixo lamandla, lithi izwi lakho lezindlebe makezwe. Nathi Baba sicela uziphe indlebe zokuzwa, ngoba ukuzwa kufana nomuntu ongezwanga. Kunemphumela yokuzwa. Siyabonga izwi lakho nkambo ekuseni nje moya oyingcwele. Qhubeka nathi Baba. Izwi lakho lingamandla, izwi lakho liwuphila. Siyabonga Baba, abakhonzi bakho babekile phambi kwethu ukuba basikhonze ngalo. Yehla njalo namanje ke Baba sathi bophumula, kodwa siphe ukuzindla ngezwi lakho izikhathi zonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen.